Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezami ezakwami izandla ngibambe ngimthethele ngoba kaphiki. So ngizokhipha ngo-80 CD cover kusasa ngikhiphe i-promo and then mabe sesenze i-promo bengicela ukuthi insizwa ngifuna insizwa egqoka size 36 noma 34 kube idudla kuphela insizwa ibe neminyaka yo-32 kuyaphezulu uma ngifuna insizwa evuthiwe emqondweni izongigidela. Siyabo noma uthi umculo mabonke akukulungela uze ngimina uzongigidela mina ngizokhokhela mina. Hayi phela sokulunga nje. Hayi phela somnyaka. Yami yakuthanda futhi. Yasithela. Ayikofana. Nami ufuna ukushuthina. Hayi wena ngithanda nje. Nibona ushunga amaskandi ke Saturday ngifayi. Hayi ngiyamuka nakaje. Ladies and gentlemen, please help me to welcome on stage Khuzani. Angiyazi le.
Whoever's the minister of police futhe ngicela nje umama umthetho ngezame zakwami izandla ngibambe ngimtetele ngoba akaphili